Nginibingelele babukeli nabalaleli be-Asikhuluma Online ubuhle besintu nemvuma. Cala like page lethu lapha niphinde futhi nisubscribe kulona. Izindaba zangempela sonto. Baba ukhansela la ka-Ward 1 kwaXimba uThembo Ntuli uthuke izanya emvakokudutshulwa eyosiza umphakathi. Lokho kuveze ngesikhathi kufihlwa uba umnumzane uMbeje odutshulele ekhaya naye kungakaziwa imbangela yokudutshulwa kwakhe. Ushiye umndeni wakhe kanye namalungu omphakathi esashaqekile. Phinde ubaba uNtuli wacela ukuba izinga lokuhlonishwa kwabaholi ucela ukuba linyuke. Politika nakona. Unegebeku uneka ngegabezo nakithi. Bese ngoba thina sifusizwe bese sisala. Yebala lokuthi njalo masikhuluma ukuthi ke wena obululo. Kubantu bakithi kanti khona abantu abagangile. Abantu abagangileke mangabe belezwe ababona ukuthi kunabantu abanjenga nathi abanganakile bazolibulala lelizwe bese kublenywa thina abaholi. Nami Zwidi ngikhuluma ngibelane nje ngalabo bantu abobala ngithuthuke noma ebusuku ensukwini ngenhlanhla mangithuthuka kulimala abantu engihamba nabo ngoba bekade bejubula bevala ngetshontshoyo mangiza kutshontsho ngizokubona bomphakathi ngiyathuthuka. Manje lesihlava ke singena kulelizwe lakithi isihlava esifuna ukuqedwa ngoba siyasibona sihamba nani saba nomkhuba uwenza ngathi umbathi isinto ethile kanti abantu bafuna uboniswa bafuna isizula esilandelayo size sifike nesigaba sokuthi singakwazi ukufica izwe eliphilayo. Into yesibili engifisa ukuyikhuluma abantu bakithi before ngiye kulokugcina eyokuthi alinyuke izinga lokuhlonipha abaholi ngoba le ndlela entsha iqalwayo ukuthi abantu behola abantu bangahlonishwa enye yezinto eyenza lelizwe lingahlonipheki, enye yezinto ezokhulisa ubugebengu nokuganga kulelizwe ngoba mangekho umuntu oyithemba nohlonishwayo ayizolungiswa ngoba silingana sonke. Kakhulukazi uma zingobhe kusetraining ngoba ngiyabona ukuthi kuya ngokuya kwabanye kuqashuka ukuthi izwe sikulona izwe lenkosi izwe isizwe la kwakhe khona abantu bakithi ehlaleni akhona isikomprazi lethu emakhaya sithi entsheni akulu ukubuya kwemilo lokuhloniphana. Bese ngithi kwesithathu siyinhlangano ye-African National Congress siyafisa ukusho lokuthi umzima bonke libona namhlanje nibhekene nawo umphakathi wakithi umzima ongaphezulu kokwenza ongaphezulu kwamaphoyisa kodwa amaphoyisa siwakhulumisa so sifike zinge nokubiza ngisho ubheka icele ngoba kwazi endaweni ehleli kuyona ukhala isibhamu Zwidi esikhale siloku siphindele sikhala bese kuwe ngazuthi into esiphila ngayo ngoba lowo ndigcine yenza abanye abantu abakwazi ukukhuluma ebusuku laba ngijabulile emndeni mangikhuluma la nithi abakhuzwa baqale batholike solubani umuntu osola umuntu lo nento afuna ukuyikhuluma nofuna ukwazi ukuthatha oluduma angalitholi ngegazi labantu mawunolwazi hambe emaphoyiseni amaphoyisa abe nolwazi bese yalithola ungabi khona abantu esithi sihleli njalo bakwenzeka into ikona bakwazi ukuyitholika njalo kodwa bangakwazi ukuyimela engazokwazi ukuyoma ebhokisini sakhe ngoba izombona linakela kangaka nje izimo ey'fana nalezo zabantu abaqakhula into abangazazi bese beyikhuluma size ziphile zibe njalo nesizwe esingazwani njalo isizwe masinabantu abaphehla ububi esebethandwa bajatshulelwe izwe liyanakala bese umuntu omalungile abulala abantu bakhe ngoba namhlanje abantu basibona ukuthi kwathina sizwana ungazwani nomunye uyahle kahle nomunye senze izwe ke noba indawo elula ukuthi umuntu avela kweseni hamba obulala umuntu shemini abulala umuntu nje sibhekile siyacela sithi lento eyenzekile njengamanje akube sekupheleni kokugobhoza kwegazi akuphele ukuba khona abantu ababa nolwazi bangaliyisa endaweni efanele. I-ANC organization namhlanje senzele lizwe sikulona sibe kuyona ngalesimo esikusona namhlanje
ubuye kuleli izwe enhlalo yesiyafuna bayibakhona isikhathi lasiluza ithemba ngayo okuyona organization yokwazi ukusikhulula mayiba ney'ngqinamba kuba khona iy'ngqinamba esifikana nazo ngabe iy'ngqinamba zamanzi ngabe iy'ngqinamba zagesi ngabe iy'ngqinamba zemsebenzi ngabe iy'ngqinamba zonke yikhona asihlanganeni into emnyama sibhekane nokuthola ama-solution kulezo zinto babuzwidi ngiyafisa ukuthi ubuye wonke uhulumeni waKwaZulu Natal wase-South Africa sizolekelela abantu bakaXimba. Abantu bakaXimba bayimajority abantu abavotela elizwe sikulona, bayimajority abantu abavotela iKwaZulu Natal, bayimajority abantu abavotela baseThekwini. Kodwa mebehleli ngokwesaba ngale ndlela abayiyo angeke bakwazi ukuthi bakwazi ukuvota kahle ngoba omunye ubuka kabomunye omunye ubuka omunye ngoba sinenkinga. Fakube khona amathuba emisebenzi, umsebenzi wethu sonke ngeke sabaholi, hayi ngiyayikhipha nami khona sizokwazi lelizwe libe nokusibe bhizi kulona kube khona into ezinto. Kodwa abantu abangaholi bangabi nezinto zokufuna ukuthi baba baholi bengabaholi. Sengigcina mndeni wakambathi ubuhlungu lento eyenzekile ngoba ucomrade uSakha wazamanga amacomrade abebadala kunathi kodwa ekwazi ukusihlonipha. Indlela abehlonipha ngayo ukuze kwesinye isikhathi uthi umdala kunaye ube nayo ingxaki yokuthi umuntu ohlonipha ngathi ingane kuba umdala ebemdala ndlela isizwe masukwakhiwe khona sibiyona le usakhube mbefika kuno wathi wakomntena ke lasholophansi nami lokomkhonetha khona sholophansi yathi ikhansela manje awusakwenzile ukuthi ikwenze ulungiselo sikhuluma namanje ke siyafisa esizweni abantu bafane naye sithi ngemndeni ngelinye ilanga ngesikhathi somzima lelizwe lakithi siyokhethweni ngo-1993 wahamba wayino-4 commander webaluleke kakhulu ucomrade uKhrizani and uKhrizani bangabelimala izwe lonke lalicabanga into eyiningi kodwa uMandela kunamazwi awasho engifisa nani niwathathe wathi uMandela sewenze konke lokho kwenzekayo kodwa okwena okubaluleke kakhulu ukuthi fanele sithole inkululeko kubantu bakithi eSouth Africa. Nathi-ke bantu bakaXimba bantu bakambatha kwenzekile okwenzekile okubuhlungu kodwa masifuna lelizwe masiphile sifuna lelizwe libe nekusasa kubalulekile usiyimukele isimo esibhekene naso sidlule bese konke sikubekela kuThixo sithi inkosi zama ngawonke amandla ukuthi usiza amaphoyisa kutholakale igilamkhuba ezingababulali kutholakala abantu abangemuva kokuthuma igilamkhuba mangabe ukuthi sithunyiwe ukuthi bavele baboshwe kodwa izwe lakithi izolima liluka. Cela ukugcina ngokuthi ngiphakamise ubaba uZwide owake waba i-RC member ye-ANC wobuhlalo weregion eThekwini waphinde waba imeya yaseThekwini kweminye iminyaka edlule waba imember esishamthetho namhlanje sikhuluma usongo somlomo aphinda kuhlalo wabakomanisi baba uZwide siyabona.